Hi there, Sanbanani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Nginganqisha kanjani le ndaba engaka ngoba phela le kufanele sishayele ihlombe. Uthando Nes'thembu, the third wife, uMakhumalo lapha ku Instagram la okunabantu khona abalandelayo ukuthi wenzani. Uma ukhona nawe ububa update uMakhumalo usena 1 million followers or over 1 million. Into enkulu ke leyo bazalwane, into enkulu bantu abathanda Uthando Nes'thembu, fans, followers and the viewers of the show. uMakhumalo ngathini, yeah, favorite wife, viewers favorite mangakhulumi iphutha, because le ngithatha mangibona ngokwama-followers angakhulumi ngisho ngoba ngisho sizokubanga ukuthi ubani unkosikazi owenza ukuthi ishow itrend ngaphandle ukuthi bayamthanda noma bamthandi. Kodwa-ke ngokwama-followers and viewers favorites ngicabanga ukuthi nabo bazovumelana nami. uMakhumalo uyathandwa. uMakhumalo futhi uke wavela kwenye show i-Real Housewives of Durban, nakhona uphinde wathola abanye osisi abamthandayo because i-RSOD benginakho ukuthi ibuka kakhulu osisi abathanda ukubona ukuthi abanye odade benzani. So uMakhumalo usethole 1 million followers. Yebo, into enkulu leyo, i-big milestone. Yebo-ke ake shaya ihlombe-ke sithi halala, congratulations, kuyabhiyozwa-ke la. Nganitshela ngathi makwenzeka okuhle ngiyeze ngizoveza la ukuthi nakho okuhle kwenzekalile, because angifuni sikhohlwe nendawo la kufanele ukuthi sishaye khona ihlombe. Mase sihleba-ke suke sesenza okunye-ke, sihleba kancane. Mase sikhuluma nge-TV show, ishow le edlala kuMzansi Magic. Suke sesikhuluma nge-TV show ukuthi siboneni, sabonani kanjani, safundaphi, hayi kunedrama kunehaba, okwakhona. Akufani-ke lana leya ku-Instagram ekaMakhumalo kuphela, ayihlangene noma yeni noma cele noma ngwabe naye uMseleku, sihalalisele uMakhumalo. Siyibambe kanjalo-ke. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.